Ngiyabonga kanjawethu. Ningadinwa nangokuzayo. Noma sekuqhubeka mhlawumbe sesize siyoyiphetha indima, ngicela niqhubeke nibe nami ngoba ngithemba ukuthi umuntu la akekho oze ngobubi, akekho noze ukuzobona ukuthi kwenzeka ngempela into ebengayifuni yenzeke. Ngicabanga ukuthi umuntu lapha umuntu obevele eze ngothando lokufisa ukubona into inhle iqhubeke yaphambili. Ngiyabonga kakhulu ngothando lwenu. Yeah, bese ngiyaqhubeka ke ngizocela nje umakoti eze ngaphambili. Ngizwe ngapha ngenza kwethu. Kwathiwa guqa, ngeke ngiziguqe mina, ngizawuguqa yena. Ngaguqa qala kwangokuqala kwangokugcina. Ngonentandathu lapho engiyiphetheyo. Ngicela nibe ngofakazi. Le ntandathu engiyiphetheyo useyoze ikhiphe uma esekwazwane eseyofaka eyangempela yomshado. Izindaba zokudlula emhlabeni kwinsizwa sencane uMvumeleni Rank Zwane owaziwa kakhulu ngokuthi abe induna yakaKhuzani kwaguqa induna yama-Blue Nation njengoba bebiza kanjalo, zisakazwe emoyeni okanye ku-social media nguye uKhuzani okuba uqala uphostile. Washo ukuthi cha impela usadidekile njengoba njengamanje sekudlula emhlabeni insizwa ibamba iqhaza elikhulu empilweni yakhe. uMvumeleni-ke bathi-ke ubengadumile ngokuthi mhlampe alwisane nabaculi abagenza uKhuzani, kodwa nje impilo yakhe yonke nje beziphushela uKhuzani eyinduna yakhona futhi azilokho ngoba noKhuzani basukela nje qale bese bancane. Ukudlula kwakhe emhlabeni basudlule ngengozi yemoto ukuthi bathe bepakile benomfowabo besachama kwaseqhamuka imoto yaphampalaza yase iyabashaya, kodwa ke umfowabo wasinda. Kwasekuthi-ke yena-ke waba nebhadi lokuthi ube sesala enkundleni kanjalo, azange agule. Yingakho-ke bakaguqa besho bethi cha lokhu kubo ukufa okubazumile ngempela ngoba insizwa ibisencane futhi abasitholanga nesikhathi sokuthi mhlawumbe baze bakhulume o bazi ukuthi iyagula and bayinakekela ngoba nje ivele yavuka nje impela ingase isikhona kodwa futhi ingasekho emhlabeni. Umntwana wakaguqa-ke uKhuzani usewakhiphile amalungiselelo omngcwabo, washo ngempela ukuthi cha uzoyithwala zonke iy'ndleko zomngcwabo walensizwa, eshiye omakoti abasebancane impela ababili kade emunye simthathile lo munye yasimthembisa umshado, isithi zomshado sikhali yayithulisa kumntana abantu ntokazi enhle nje impela lesho ukuthi cha isisele yedwa. Ngenile amazwi enduduzo futhi abantu bakaMaskandi-ke bahlukene phakathi ngoba abanye cha basho ukuthi why kungahambanga oMax ngoba phela ziningi iy'xhwanguxhwangu la kaMaskandi, kodwa-ke kube sekuhamba-ke insizwa nje impela ezithulele nengakhulumi kakhulu.